Ziningi izinto abantu ababhekana nazo ngenxa yendlala, kodwa ukubulala abantu ukuze uxoshe ikati eziko, lokho kungase kukudalela umkhokha. Kunodaba la lowesilisa osibhalele mayelana nokubulala owesimame osephenduka ife elimnyama. Lwesilisa ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseDumbe eyiTendeni. U-Anonymous ukhule ekhaya kuba umagcini, mase kuba usisi wakhe omdala omshiya ngo-5 years. Bakhuliswa uma wabo kuphela as a single parent ngobaba wabo abamazi, wavele wahamba nje wangabuya. Ngo-2010 Anonymous enza ugrade 10. Uma wabuke wagula kakhulu kwaze kwafika lapho khona ukuthi uyashona ngenxa yokuthi ebengawadli kahle amaphilisi esandulula ngculaza futhi ebegcile kakhulu ophuzini. Uthe mayishona u-Anonymous kanye nosisi wakhe badecide ukuyohlala kwagogo wabo eMondlo eFriday kwa-A. Ke bawushiya umuzi ade behlala kuwona futhi baqashisa ngenxa yokuthi babona ukuthi angeke besakwazi manje ukuyinakekela, ngcono vele benyuke beyohlala nogogo wabo. Anonymous uthe mayifika eMondlo wadecide ukubuyela esikoleni, wenza ugrade 11 nograde 12. Uthe mase sekwa grade 12 wahlangana nenye intokazi angalidalulanga igama layo. Wathandana nalentokazi kwaze kwafika lapho khona ukuthi iyamitha benza umatikuletsheni. Lokho kwamcacela ukuthi ngonyaka olandelayo angeke sayithumela izicelo zokuyofunda, kuzovela kumele afune umsebenzi, esebenze ukuze ezokwazi ukondla ingane yakhe. Kodwa uthe mayiqeda isikole wangawuthola umsebenzi. Wawufuna yonke indawo kwacaca ukuthi akawutholi. Kwaze kwafika lapho khona ukuthi ingane yakhe ibe na1 kodwa still wangawuthola umsebenzi. Ukwabona ukuthi ingane yakhe iyakhula njengoba nje isina1 usengakwazi ukuthi eyofunda ngoba isencane kakhulu. Ukwa-apply kwenye university eLaMarisburg ebizwa ngokuthiwa iUKZN. Ukwasithola isikhala eUKZN wanyukwa eyofundela iPublic Law and Administration. Kodwa nje kuthe esenza unyaka wesibili wezwa ngamahemezi bemfonela emakhaya ukuthi umuntu wakhe engazi ukuthi usemithi. Waxakeka ukuthi kwenzeka kanjani lokho ngoba ade bagcina ukuyibandakanya ngocansi. Ke kwathi nje evalile esikoleni wababela emakhaya. Wamfica ngempela umuntu wakhe ekhulela. Kwambuza ukuthi ukhuleliswe ubani. Washo umuntu wakhe ukuthi ukhuleliswe umunye umfana wendawo obizwa ngokuthiwa uSifiso. Ke bexabanela ukuthi akathembakele umuntu wakhe njengoba nje ekwazi ukumithiswa umunye umuntu bethandana. Bavele bahlukana, wathi nje sebuyele esikoleni Anonymous base sebehlukene. Anonymous uke waqeda ukufunda wadecide ukubuyela emakhaya nethemba lokuthi uzowuthola umsebenzi mayibuyela ngasemakhaya ngoba wayefuna ukuqasha kwamasipala loseFriday and abaqulusi. Kodwa kwafesa futhi isikhathi nje eside wangawuthola umsebenzi khona eFriday. Wabona ukuthi ngizima. Kuthe nje ngelinye ilanga ehlalele wafonelwa umunye umngane wakhe owayefunda naye eUKZN leMarisburg. Wamtshela lo mngane wakhe ukuthi akanyuke ezeThekwini ngoba lo mngane wakhe wayeneroom eThekwini kwaMashu ehostel. Wathi akanyuke bezofuna umsebenzi khona la eThekwini, bazohlala ndawonye belishare iroom. Wanyuka Anonymous wahamba wayeThekwini bafesa nomngane wakhe sebehlala kwaMashu. Kodwa futhi kuphela isikhathi eside engawuthola umsebenzi. Wazi umngane wakhe waqashwa, wamshiya yedwa kuleli room khona la ehostel kwaMashu, kodwa yena wangawuthola umsebenzi. Kuthe ngelinye ilanga wadecide ukuthi okungcono akahambe emzini wabantu eyofuna ama-piece job ngoba nje umsebenzi wento awufundele akawutholi. Ukwabona omunye ubaba nje owayekhanda izindlu ekhandela abantu elokushini, wahamba wayofuna kuyena umsebenzi. Lo baba lo wayebizwa ngokuthiwa uBen. uBen wamqasha uAnonymous wamxovela wasebenza. uBen ebenokhahlo, bekuwumuntu nje osebenzisana kanzima ngoba bethethisana futhi nje mase kunyuka ilanga ayibekucaca ukuthi hayi uyakufaka ngempela ekuxoveni udaka. Njengoba nje esebenzela uBen, kwathi ngelinye ilanga waqhamuka uBen ejabule. Wambuza ukuthi ujatshuliswe yini ngoba emazi ukuthi uBen indoda nje engahle kahle. uBen kwamxoxela ukuthi
The time nje eza la esayithini bezokwakhe ekseni uliftwe esinye isiqhumama. Lesiqhumama lesi besihamba nje ngonyanyavu lwemoto emhlophe Mercedes Benz. Lesiqhumama uke wathi exoxa naso uBen saveza ukuthi sifuna inkabi umuntu ozokwazi ukugudluza umfazi waso. uBen uthi ukwabuza ukuthi into embi kanje lesiqhumama sifuna ukuyenzelana. Saveza lesiqhumama ukuthi umfazi waso samthola engelutho kodwa manje usefuna idivorce ngenxa yokuthi uyazi ukuthi uzohamba nezinto eziningi lesiqhumama esisebenzele kanzima njengoba nje bengama business associate. Lesiqhumama ke sacela uBen ukuthi akasifunele inkabi ngoba sona ngesikwazi ukuhamba sifuna inkabi sicabangela ireputation yaso. Sanika unamba uBen futhi samnika imali engango 1000 okumkhuthaza ukuthi akafuna inkabi. Samtshela ukuthi lo nkabi leyo sizoyikhokhela imali engango 100,000. uAnonymous uke wathi mayezwa lawo mazwi wezwa imali engango 100,000 wabona ukuthi lo mali leyo ingayishintsha impilo yakhe. Ukwacela ukuthi uBen akamnika inamba uAnonymous uyayazi inkabi ebe azi ukuthi ayikho inkabi ayaziyo. Okwayicabanga lento uAnonymous eseyithathile inamba wayicabanga ukuthi ayuyidinga le mali njengoba nje ehlala la ehostela kwaMasho uyazazi insizwa ukuyibona insizwa enibhamu. Ukwacela nje elinye ibhungu alijwayele khona la ehostela ajwayele ukulibona leli bhungu liphethe isibhamu. Walitshela ukuthi uzocela ukuthi leli bhungu limfundise ukudubula ngenxa yokuthi kunomlisa afuna ukumgudluza emakhaya. Lo mlisa lo umithise intombi yakhe uAnonymous. Lensizwa le ngempela bayo olwandle afike yamfundisa ukudubula futhi uAnonymous waboleka nesibhamu kuyona kulensizwa. Anonymous ukwaphinda futhi wafonela lesiqhumama wasitshela ukuthi uzowenza umsebenzi kodwa lesiqhumama ke samnika ama-instruction uAnonymous ukuthi akumele nje vele ambulale umfazi waso, kumele eqale ngazi ukuthi bayathandana. Lesiqhumama sizomnika inamba kamfazi wakhe njengoba nje umfazi wakhe era namabhizinisi amaningi unanenye ithenda yokuclean. Kumele uAnonymous ebe umuntu engathi udinga nje iservice yale thenda enkampanini yakhe ukuthi ethola abasebenzi abambalwa abazomcleanela. Anonymous ukwamfonela umfazi walesiqhumama bahlangana bakhuluma ngendaba yebhizinisi. Kodwa uAnonymous ke wathi mayifika phambili wayishintsha yonke lento washela njengoba nje etsheliwe ukuthi akashele. Wawumuntu okhombisayo ukuthi akeze ngale ibhizinisi kodwa uyayithanda lentokazi. Noma lentokazi yaqala yanqikaza nje yayithimula yonke lento kodwa bagcina bethandene. Tsema sesebethandana uAnonymous nomfazi walesiqhumama baqala bahlangana kuma B&B babantu isikhathi esiningi ebebejwayela ukubhuka kwangathi nje impela into yabo iyaphila bayathandana. Then ngelinye ilanga nje njengoba inyanga isizophela ke kwathi nje ade beqeda ukuyithokozisa ngokucansi beqeda nje umzuliswano lo wesimame wahamba waye eBhavini. Ngempela uAnonymous wamnyonyobela wafika wamdubula khona la eBhavini lo wesimame washona. uAnonymous ukwabuyela kulesiqhumama wasitshela ukuthi usewenzile umsebenzi. Isiqhumama samnikeza ibalance njengoba eqaleni sasimnika imali engango 50,000 sathi omunye u50,000 sizomnika mase uqedelile umsebenzi. Ukwasibuyisela uAnonymous isibhamu esewuqedile umsebenzi waqhubeka waenjoy le mali njengoba nje ebeyithengela yonke into ebekade eyidinga eyithengela impahla nokunye. Then nje kuthe uAnonymous engakaqedi ukudlala imali saphinde futhi safona lesiqhumama wayibuza uAnonymous ukuthi sidingani manje lesiqhumama ngoba usenzela umsebenzi wayithukile naye. Safona lesiqhumama samtshela ukuthi kunomunye umsebenzi okuzomela ukuthi awenze. Wabuza uAnonymous ukuthi onjani sachaza ukuthi umngani waso lesiqhumama unobhuti. Ubhuti wakhe unayo yonke into unamatekisi uneyinkomo. Manje sifuna ukuthi egudluke ubhuti kamngani wakhe nxa ukuthi ubhuti kamngani wakhe ufuna ukuthatha yonke into wamfowabo ezethathe ngisho umfazi. Wabona lapho ukuthi Anonymous kumele ethole isibhamu okungesakhe vela si-own usezophila kanjena ngoba nanku omunye umsebenzi uyavela shuthi imali usezoyenza ngalendlela. Ngempela uke wawuthatha lo msebenzi wahamba wayogudluza
ubhuti kamngani wakhe, wamfica nje esekamerweni umfazi wakhe epheka ekhishini. Wafike wambuza, umfazi washo wathi usekamerweni, usayambiza, wavele wangena kanjalo, wafike wayidubula lensizwa khona ekamerweni, wawenza umsebenzi futhi wakhokhelwa imali. Njengoba nje la ehostel uke weza ukuthi kunezinye inkabe ekhona la ehostel eziphethwe umunye ubaba. Lezi inkabi lezi bizwa ngokuthiwa umbutho wesizwe, ziyiqembu nje. Uke waxhunyaniswa nalo baba lona ukuthi naye ebengaphansi kwalezi inkabi, ngoba lo baba lo phethe lo mbutho lezi inkabi uyayifunela umsebenzi futhi eyiqashe eyikhokhele kahle. Anonymous uyiphilile lo mpilo isikhathi eside, ephila nje lempilo yokuthi kumele ukuthi ebulala abantu ukuze akhokhelwe. Kuthe ngelinye ilanga nje Anonymous esedrobheni eyoyithengela impahla njengoba bese umuntu onemali, wahlangana nenye intokazi nje eyayiyinhle esitolo. Intokazi le yayibizwa ngokuthi uZanele. Waqala washela futhi eyincoma ukuthi le ntokazi le inhle. Baqalile bakhuluma njengoba edolobheni wayithatha inamba, baxoxa kwaze kwaye lapho khona ukuthi bayathandana. Le ntokazi lena yayisonta kakhulu, iyikholo. Then Anonymous le ntokazi iqalile yammemela esontweni njengoba nje le ntokazi ihlala eMlazi futhi isonta khona eMlazi. Yammema ukuthi Anonymous akafike ezovakasha esontweni. Njengoba nje Anonymous ebelokho efike evakasha esontweni lakhe, kwathi ngelinye ilanga nje ewathinteka indlela umfundisi owayikhuluma ngayo. Umfundisi eqhuquzela ukuthi umuntu kumele benothando komunye umuntu kodwa engamhlukumezi. Anonymous ukwadecide uyeka lo msebenzi, wabona ukuthi njengoba esethola le ntokazi impilo yakhe ingashintsha futhi le ntokazi ibukeka idecent. Ukawuyeka lo msebenzi engayitshelanga le ntokazi ukuthi uwenza umsebenzi muni. Ukwabuyela ekufeseni, waqhubeka wafesa njengoba nje bese uyekile lo msebenzi esengasaqashela ukuthi ebulala abantu. Ukwaphinde futhi wafonela uBen ukuthi akamnikeze umsebenzi njengoba uBen nje besebenza umsebenzi okwakhe. Kodwa uBen wakhombisa ukuthuka, akazi ukuthi yini yayithusa uBen kangaka noma wezwa ngalomliso eyisiqhumama ukuthi kwasale kwenzakalani. Kodwa nje uBen wathi mayemfonela, uBen wakhombisa ukuthuka, washo wathi akasayikhanda izindlu. Anonymous uqhubekile efesa kakhulu, efesa edolobheni, kodwa nje uqhubeka isikhathi ebona ngathi akawuthola umsebenzi, engathi impilo yakhe ngempela yekuphelini. Then kuthe ngelinye ilanga Anonymous adefesa nje edrobheni, wabona ezinye insizwa zehla kwi1400. Lezi insizwa ziphethe ibhamu, zihlasela omunye wesilisa wayehamba nje ngemonto enkulu emhlophe. Anonymous njengoba ewumuntu ebese ngasawenzi lo msebenzi omqaba, kodwa behleze ephethe isibhamu kuze eyivikele ngoba uyazi ukuthi baningi abantu abonile futhi nezinye inkabi zingase zimgudluze since sewuyekile lo msebenzi. Ukwakhipha isibhamu khona la edolobheni, wazama ukusindisa lo mlisa owayebone ngazuthi naba abafana bamhlasela abaphethe ibhamu bafuna ukumkhipha emotweni. Wayengazi noma bafuna ukumphuca imoto noma bafuna ukwenzani. Ukwasondela wadubula zangena emotweni lezi insizwa kwi1400 zabaleka. Uthe mayisindisa lensizwa nje le ehamba ngemoto emhlophe, yabuza ukuthi akayenzeleni kuze lensizwa ikhombise ukuthi iyabonga futhi kakhulu ngokuthi ukwazile ukuyisindisa. Kodwa Anonymous wakuveza ukuthi yena uyayikholelwa, besiza nje ngokusenhlizweni, hayi ngoba ebekhona kufunayo, ebekhombisa nje uthando lobuzalwane ukuthi umuntu kumele umthande nje, umkhombisa uthando. Then lensizwa lena ehamba ngale moto iyacela ukuthi ongcono ayimnikeze ulift ukuya kwaMashu, ongcono ayimkhokhele ngokuthi imnike ulift iyombeka engabesaya emateksini. Kanjalo wangena emotweni Anonymous bahamba. Then endleleni sebeyixoxela nje lensizwa yabuza ukuthi Anonymous abezokwenzani la edolobheni njengoba ephethe ubhaka. Kodwa Anonymous wakuveza ukuthi bezofuna umsebenzi. Lokho wafunda nje akaze azathola umsebenzi, waze wagraduate kodwa kube manje akaze athola umsebenzi. Lensizwa lena iyacela ukumnika iposition yokuba yisekela layo njengoba nje iyimanager emsebenzini. Yasho yathi kune post ezovuleka, izocela ukuthi imnikeze lo position ngoba uyindoda ebonakala ukuthi biyimisela esikoleni futhi ize ya graduate njengoba wachaza nje Anonymous ukuthi wayenza public law and administration. Nakanjalo lensizwa yamfaka emsebenzini Anonymous, wasebenza, aqala yashintsha impilo yakhe, wayemela manje kodwa eqhubeka ehlala khona la ehostel. Anonymous uthe esesebenza wabona ukuthi avele efaka umuntu wakhe lo yikholo uZanele emsebenzini ngoba naye wayekade ekhala
ethi ufuna umsebenzi kodwa engawutholi, ukwamfaka emsebenzini njengoba nje eyisekela lamphathi bekulula ukuthi efake umuntu. Uthe nje kusenjalo kuhamba isikhathi wafaka nosisi wakhe lo amshiya emakhaya, wamqashela khona eThekwini ePinetown kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa kuseNew Germany. Yonke into yahamba kahle njengoba nje besebenza bonke futhi impilo yabo yashintsha, kwabonakala ukuthi impilo yabo inenqubekela phambili. Njengoba nje usisi wakhe naye sesebenza la, kuhamba isikhathi wakhulelwa. Kodwa bengamazi ubaba wengane ukuthi ubani. Kuthe ngelinye ilanga nje uAnonymous ehlalele nomuntu wakhe emvakashele eMlazi. Wathi nje mayithinta ifoni wabona imessage kaWhatsApp iphopha pha phezulu. Methi ungena phakathi kule message wabona ukuthi umuntu wakhe uthandana nomphathi wakhe. Wanyanya kakhulu Anonymous ngoba wayengazi ukuthi bathandane nini kanjani njengoba umuntu wakhe emthemba. Uthe nje mayifunda ama-chats wabona ukuthi hayi labantu bayathandana. Anonymous kwanyanya kodwa wangambuza uZanele. Wayitshela nje ukuthi shuthi umphathi wakhe kuzomela ukuthi amgudlule nakhe embuyisele empilweni bekade iphila ngaphambilini angasayifuni ngoba lonto yamcasula kakhulu. Ukwafonela enye insizwa uAnonymous wayekade esebenza naye kulento yomkabi ehlala khona ehostela kwaMashu embuthweni. Wayifonelwa wathi kuzomela ukuthi imgudlulele umuntu thizeni, uzoyinikeza imali. Lo muntu lona kuzomela ukuthi imeluse, then endaweni engenabantu komela ukuthi lensizwe vele igahle. Na kanjalo Anonymous lensizwa le wayesendela izithombe yonke into, wayitshela ukuthi umphathi wayo lo kuzomela ukuthi imgudluze. Kuthe nje ngelinye ilanga njengoba lensizwa lena ibimelusa umphathi kaAnonymous, yamtshela ukuthi umphathi kaAnonymous usePinetown eNew Germany, isingaqala yini igahle. Yasho futhi lensizwa ukuthi njengoba nje imelusa ngathi unabantu abasemotweni abangaphakathi. Wathi uAnonymous akukhathaliseki ukuthi kunobani, kungcono vele agadle nje straight ngoba umphathi wakhe uyamnyanyisa ngesenzo asenzile. Na kanjalo lensizwa leinkabi yavele yadubula yabhekisa emotweni yabaleka. Then kuthe nje kufika umlayezo uAnonymous, yathola umlayezo ukuthi umphathi wayo ushonile, udutshulwe inkabi thizeni okubonakala engazi ukuthi uthengelwe yona. Phakathi bekunosisi wakhe uAnonymous nengane encane. Wayibuza Anonymous ukuthi kuhlangana kanjani lokho ukuthi usisi wakhe benomphathi emotweni. Kodwa kuhamba isikhathi abanye baconfirm emsebenzini basho ukuthi labantu laba bebethandana. Umphathi bekuyingane yakhe lena ebebenayo nosisi kaAnonymous. Anonymous lonto yamcasula kakhulu futhi yamhetha, kwayinto engadluli enhlizweni yakhe ukuthi useze wabulala usisi wakhe kahle yena befuna ukugudlula umphathi wakhe. Lento belokhu imhlupha isikhathi eside, iyinto eyixiba kuyena ngaphakathi, imhlupha noma ecabanga nje angasakwazi ngisho ukulala ebusuku. Then ikhamba isikhathi njengoba lento ibimhlupha, wadecide ukuthi avele igudlule lensizwa owayeyithumile ukuthi ayiyobulala. Wezwe ngathi nje mayeyibulala lensizwa lento leni izodlula ngoba iyenza into angashongo ukuthi ayiyenze. Kodwa futhi kuyena owayeyithumile ukuthi ayihambe yobulala. Wayesefuna ukukhiphela nje isibhongo kulensizwa ngoba kwaze kwafa nosisi wakhe ngoba wayeyithumile lensizwa. Then ikhamba isikhathi wafunela lensizwa bahlangana futhi wayidubula wayibulala. Lento bilokhu ingadluli kuAnonymous, ingadlule emqondweni wakhe ehlezi icabanga. Kodwa uthe nje seqala ukuhila, waqala waba namaphupha amabi. Waqala waphupha lo wesimame owamdubula, owayethunywe yesinye isiqhumama ukuthi asimdubule lo owenze ngazi ukuthi uthandana naye. Waqala waphupha lo wesimame ngisho semsebenzini wesimame ebefike ngazi ukuthi iyifu, vele kushise nje office mayihleli ebona into engazi ukuthi iyifu. Wagcina sembona lo wesimame eqhamuka enqunu, embuzo Anonymous ukuthi wawungibulalelana, kubonakala ukuthi ayilo wesimame uze ngolaka. Lo simame belokhu ehlupha nje isikhathi eside, emhlupha uAnonymous waze wayeka umsebenzi ngoba nasemsebenzini bese sebexwaya beyitshela ukuthi uAnonymous uyahlanya ngoba ekephume nje memeze, ephume emsebenzini, ephume ebaleka. Then uAnonymous wadecide ukuyobona inyanga ukuthi nangu lo wesimame ehlupha kangaka. Inyanga afika amtshela ukuthi wena wabulala lo wesimame. Lo wesimame owambulala uye lo sephenduka umkhokha njengamanje. Umuntu wesimame unesithunzi esinamandla. Mawumbulala akumele ukuthi umbulala umbhekile kubuka, kumele ukuthi umjume, especially mozombulala ngesikhali, kumele ukuthi umjume
umbulali engakubhekile ekuflathele. Lo simame isithunzi sakhe savele sanamathela kuwena futhi bambalwa abantu abakwazi ukususa ithunzi lomuntu wesimame. Anonymous lonto imkhathaza kakhulu njengamanje ngoba akazi ukuthi kumele enze njani njengoba nje sephila impilo okungathi uyahlanya ngoba ngisho nje ehambele emgwaqeni uvele eqhamuke lo wesimame enqunu egijima ebuza ukuthi wayembulalela neqhamuka nje ngifa. Anonymous ucela usizo lenyanga engakwazi ukuthi imgeze imsuse lo wesimame njengoba eyifa ngoba yayicabanga ukuthi ithuna shuthi lalentokazi lacushwa. Kwaye lapho khona inyanga yasho yathi alicushwanga ithuna lalentokazi ukuthi umuntu wesimame mawumbulala kumele ukuthi ekuflathele ngenxa yokuthi isithunzi sakhe sinamandla. Anonymous ucela usizo lo muntu oyinyanga ongakwazi ukuthi emsize kulento le abhekene nayo amgeze njengoba leli ithunzi limhlupha. Ngiyacela niqhubeke ni-like, ni-subscribe, phinde futhi ni-share, ni-comment. Ngiyabonga.